don't forget to subscribe and help the channel get to 150k subs. On the TV, it's the Nedbank Cup, Kaizer Chiefs 2, Orlando Pirates 1. I'm Champa Fan, my brother Kamabanu Pumagupi. Ujoyinwa umoya omnandi. Umoya wamakhosi. Yes. Sibo ufunani mikangana? Ufuna uphuzana? Khetha man. Cela manzi, my brother. Wena sesifuna? Cela manzi, my brother. Cela manzi. Lalela ke Sibo ke ngifuna ukubonga kubalandeli beKaizer Chiefs. Baziphathe kahle. Ubabonile abangenanga egroundini. Yes. Manje benzeni? Baziphathe kahle. Yes. Ngiphinde ngibonge uTimoli Nkhune ngokuthi asize ugoalkeeper wethu lobeni man of the match namhlanje. Peterson. Yes. Ngibonge uKhune, ngibonge uDr Khumalo ngokuthi ungenile wabamotivate labafana. Yes. Bangenile behind the scene bangena lapha bakhuluma nabo. Lamajita. Bayathembisa balifezakalisile iphupho namhlanje. Yes. Namhlanje sinjani? Simnandi. Sijabulile. Nawe ukhombisile ukuthi usupportani? Kaizer Chiefs. Into nerongo masandani. Into nerongo masandani Chiefs. Into nerongo. Ayikho. Umlandeli weChiefs lo bafethu namhlanje ngiyamgcoba. Ufezile before. Ngiphe man of the match. Ngishilo nje ngathi yami uPeterson. Yami. Ngathi ngiyazi bekuyimari kodwa wami. Peterson. Usebenzile ngibonga uKhune. Ngibonge igoalkeeper coach. Esendo uKhune behind the scene ade ipractice lomfana emenzisa ama extra. Yes. Ugoalkeeper coach usoya kuyijampela United la KZN. Umbencedisa uPeterson. Ngathi ene injury khona ugoalkeeper kuthiwa bani ulangeni igogo. Usebenzile lo mfana. Lo mfana usebenzile. Uyabona ubuye njalo uPeterson. Phuma njani? Uphume emnandi man. Phuma mnandi. Uvuma siyabonga Vuma. Angasangeni? Hayi angisho ukuthi angasangeni ngithi siyabonga Vuma. Sijabulile sigxeki namhlanje siyabonga. Bakhala ngocoach. Ucoach wani angaze ngimgxeke mina ucoach. Lalela. Angisa iSpain ngiqedile ngaso sengifuna ucoach owase-France manje. Ngifuna udlala nePSG manje. Hayi ngazi Azabuneza seSpain. Spain ngiqedile nje ngazo. Usibulalile? Spain. Usibulalile? Ngiqedile finish. Dead. Abalande owase-France manje okanye wase-England. Uzombulala. Kanti nePSG ngifuna uqobo lwayo ke manje ngiready. Exactly. Ngiready ngePSG manje. Ngiyabonga langeni goalkeeper coach atusiza uPeterson. Go ngiyabonga. Yes. Danko. Danko. Okay, sharp.